ngisaba lento ka live. Hey. Bavela phi? Oh, bavela la. Oh, so 200. Hey. Ave ngisaba yo live. Hayi khona. Athi ngibalinde nje ngizona balinde bethu ukuthi kancane. Hey. Sanibona bafowethu, sanibona. Okay. Ake ngiqale ngikhuluma bafowethu ngoba senithe ukwanda. Ulimithile wakanala phansi kulasenkandla. Mahlathi amnyama. Wesikancema lesigodi. Okay, bathi angiyosiza. Khona bathi angiyosiza. Ngiyethemba bafowethu ukuthi niyangizwa, ngiyezwakala ngapho. Cha bafowethu. Njengoba kade bengipostile ukuthi ngizoba live ngo-8 ngixolise ukuthi ngibe late. Ngixolise nje ukuthi ngifike ngalesikhathi khona nami bengisakulungisa okuncane. Nokuthi ke lento ka live angijwayele ukungena kuyona ngoba ngiyasaba kahle kahle. Bafowethu ake ngiqale nje ngibonge kokuqala ngibonga nje noma ngikhuluma ngento ye competition noma ye mother of all. Kokuqala nje ngikhuluma ngayo enkundleni njengabo Facebook kanje. So sengithi nje namhlanje ake ngize ngivele obala ngisondele kubantu engathi angizwakali. Uzwa? Ongathi phone mhlawumbe ihleli speaker. Mina let's la. Okay. Abantu abangaka nge. Okay. Shit. Ubeka kahle na. Okay. Man. Izwa mfowethu. Hayi, ibeka mfowethu. Bazozizwa. Abazwa. Bafowethu ngicela niconfirm ukuthi niyangizwa ngapha ngoba ilokhuzana khona abakhala ukuthi abangizwa so angazi ukuthi ngiyakhuluma angizwakala. So ngicela ningiconfirm ukuthi ngiyazwakala yini. Ngiconfirmele bafowethu. Confirmeleni ngiyazwakala yini bafowethu. Angizwa. Ya ngicela bafethu abazongiconfirmela ukuthi ngiyazwakala yini. Okay. Alright, okay, ngathi ngizwakala. Okay bafowethu, kokuqala ke ngikhuluma ngendaba ye competition ye mother of all since nje yaqala. Ngicabanga iviki lesibili kuvotwa kuphinde kuphume nemiphumela ekhona. Okokuqala nje before ngize mhlambe ngingene kokuningi kakhulu noma kungekuningi kakhulu engizokukhuluma. Ngizoqala nje ngibonge kubo bonke asebengivotelile bavota baze bangibeka la sengikhona njengamanje njengoba siku number 1 sinamavoti awu 46,000 kuya phezulu. So ke bafowethu
bavotile abantu bakhona nabanye abafuthi sinabo kwi-competition nabo abavotelwayo nabo bawatholile amavoti kulabo ababavotelayo nabo ngiyababongela futhi ngesingabo i-competition ihlezi i-competition mafethu kuba khona owinayo kuba khona ogcina enganqobanga but angisazi kahle ngoba lento competition angisazi noma uphuma number 2 khona nokutholayo khona ukutholayo number 2 ukuthi angisakhumbuli kahle ngoba na last year ngangikhona kwi-competition but angingenanga ngoba ngake ngayichaza noma isikhathi esiningi ngiye ngikuveze ukuthi indaba zama-competition ngiyazisaba futhi angakayingeneli kakhulu ngoba angicabangi ukuthi mhlambe isikhathi sesifikile uma abantu bengakasho ukuthi mhlawumbe sifuna ulimit kule competition lokho kuchaza ukuthi isikhathi asikakafiki yabo so last year kwi-mother of all ngangingekho-ke so ngagcina ngingakhankasanga bawinayo bagcina benganqobanga ababekhona noma ababekwi-competition so yeah ngizozama nje ukuthi ngikhathule bafethu kungankanti ngicabanga ukuthi ngike ngaya okhosini angisazi bekwenini kulama viki adlulile ngiye okhosini ngiye kwi-interview I think i-interview ibingambandakanye mhlawumbe umculo wamaskandi because okhosini kunalolu hlelo lamaskandi olukhona and then ezinye iy'nhlelo nje ezinye yikhona so mina bengiye kuhlelo luka Mamdudu Khoza ngibe ngikhohle ukuthi libizwa ngani ya uJabula Jule angazi noma ngisho kahle so ke ngicabanga ukuthi ngithema ngilapha kwagcina sekufika inkulumo ukuthi uyabuza uMamdudu Khoza ukuthi ithini indaba yemncintiswano ema-competition ngayichaza ngokuthi indaba ama-competition angingafocus kakhulu kuyona angingakafuni ukuthi ngigxile kuyona kakhulu ngoba ngikholelwa ukuthi abantu abaningi uma besuke bekuvotelile mhlambe wagcina ungasawinanga kuleyo competition baya discourageka noma ngixolisa ukusebenzisa igama lesingisi mhlawumbe ake ngithi mhlawumbe bafake amanzi emadolweni uma ungasawinanga kuleyo competition kade bekuvotele yabona so ngayichaza ngaleso simo ukuthi indaba yama competition angakafuni ukuyingena kakhulu ngoba isikhathi esiningi iyabakhathaza abantu abasuke kade beminawo mase bebona ungawini bavele bebone njengomuntu oyisihluleki nokunye okuyireason okwenza ukuthi ngigcine ama competition ngingafuni ukwangenela kakhulu ile ndaba yokuthi kugcina sekunezivunguvungu eziningi kugcina sekunokukhuluma sekunokuthukana mina ngiyawesaba ke bafethu ukuthuka ingakho futhi ngekho kulokhuzana ingakho ngekho emagroupini kaMaskandi ngake ngasho angikho kuma-group amaskandi lawa khona amakhulu aphusha umculo wethu singabaculi angekho kubona ngoba ngiyazi ukuthi laphana kuningi okwenzakalayo it's either uyathuka noma uyanconywa yabo so ukuthuka ngiyakwesaba kakhulu hayi ngoba mhlawumbe ukuthi kanjani mhlawumbe mangisuke ngangeni kulawa ama-group lawa amakhulu akhona ingoba ngempela angazi noma mhlawumbe ngingayibiza njengomuntu oweak yini ngoba ngiyashesha ukuthi ngizwele yabo umuntu uma ezokhuluma into engiyibona ukuthi nami iyangilimaza enhlizweni yami so leyo nto ingilimaza ongawuba nami ngiye ngingazi ukuthi kahle kahle ngumuntu odalwe kanjani yabo so ngalokho iyona into yazangidecide ukuthi no ama-competition angizange ukuthi indaba yami ngiyiqhelelanise nawo ngoba kahle kahle ukukhuluma futhi kuyangihlula angikwazi ukukhuluma ngicabanga ukuthi mhlambe 80 or 90% abantu abangaziyo ukuthi khona la kuMaskandi ukuthi angivamisile ukutholakala kulezi vumvungu ejwayele ukuba khona kuMaskandi ngoba zona ikhona uyabona futhi bayazi abantu ukuthi ngixolisa bafethu ukwanda kakhulu khona sebekhala ngamadatha abo yabo
So ngicabanga ukuthi abantu bayazi ukuthi isikhathi esiningi makwade makune-competition ngiba khona, but isikhathi esiningi angikhankasi ngoba ngiyayisaba into yama-competition, iyakhulumisana, igcine sikufaka ey'nkulumweni nawe obungaqondile ukuthi ungene kuzona, noma ugcine usufaka emasayidini ngoba kulo mculo esinawo, noma nanoma umuphi umculo khona, nanoma iyiphi i-genre khona emhlabeni, once kwane-competition ukhuluma kukufica endleleni ngisho ngathiwa ubungakufuni ukukhuluma, yabo. So ingakho ngathi isinqumo sokuthi no, angihoxe kuma-competition, yabo. Well-ke kwafika isikhathi se-mother of all. Uma sifika isikhathi salo mcimbi, kwavotela abantu okumele bebe kwi-competition, yabo. Hawu, uma-result hawu ulimit ukhona, yabo. Well-ke uma sengikhona kwi-competition uyayibona yini ukuthi uma sengithi mina mase bengivotelile kahle abantu bangifaka kubantu okumele bavotele ukuthi beke competition, uyabona ukuthi mina angisakwazi ukuthi abantu ngibanqabele sebengifakile sebevotile already, yabo. So kwaqala kanjalo-ke bavota abantu, bavota ngingakaze ngikhankasa. Okay, bavota ngendlela ababivota ngayo. Aphuma ama-result okuqala, yabo. Aphuma ama-result okuqala, sahlala ku-11K. Ngivotela-ke ilabo abangivotelayo ngezathu zabo-ke nabo ukuthi mhlampe bangivotela ngoba kwenze njani, mhlampe ngoba mhlawumbe bafuna ngiwine, noma ngoba ngikholelwa ukuthi uma ngisekwi-competition wonke umuntu osuke evotele mhlawumbe uvotelela ukuthi mhlawumbe naye awine, futhi naye nama ngicabanga ukuthi sengingabavimba abantu ukuthi yekani ukuvota, yabo. Sebeqalile vele ukuvota. Okay, njengoba ngisondela lana-ke kini, ngithi bafowethu angizoyendlala kunina nonke lento le. Nginibuze njengabantu okuyibona abangithathe bangibeka la ngikhona, bangivotela njengoba ngingu-number 1. Ziningi iy'vunguvungu ey'khona ey'nkundleni, vele ihlezi zikhona-ke iy'vunguvungu uma kune-competition, uma kuqhathwe abantu abaningi, so zihlezi zikhona-ke iy'vunguvungu. So nje yibo. Okay, sekuthiwa ngiyankanta. Okay, bafowethu, ilala ikhona. Cha bafowethu, ila ngisekuthenini-ke bafowethu, iy'vunguvungu zikhona kahle izona iy'vunguvungu ezingilethela ukuthi ngize ngingene ku-live ngizokhuluma nani, njengoba bengichaze ekuqaleni ukuthi sizobonisana njengabantu okuyibona abangibekela ngikhona. Ake ngivele nje ngihlale odabeni. Bafowethu, ngenxa yey'nkulumo ey'khona nokuthukana okukhona ey'nkundleni ngenxa yabaculi abanye abavotelwayo, mhlambe ngithi ngenxa yabalandeli abavotela abanye abaculi, mhlambe ikhona okungilethela. Bafowethu, ngicela ukuthi mhlambe ngizwe ngakini ukuthi njengoba kukhona lezi ivunguvungu ey'khona, abantu bayazazi, angeke ngize ngilonge ngichaza, yabo. Angifuni ukuthi ngifake amagama abantu enkulumweni yami, futhi nginethemba lokuthi izoziphela ngingaze ngifake igama lamuntu, yabo. So ngicela ukubuza bafethu ukuthi njengoba kukanje, akaze ngikhankasa, akaze ngisho lutho, but ngikule position engikuyona ukuthi ngenze njani kukho konke okwenzakalayo, ngoba ukuthi ngenze njani bafethu labantu abangifonela babona ukuthi ngi-live. So ngibuza ukuthi bafethu ukuthi ngenze njani kulokukhuluma okukhona ukuthi bafethu abantu abaye kungifonela abantu kwenze njani.
Okay. Bafowethu, okay, umbuzo ubuselana ukuthi ngikhankase yini noma ngiqhubeke yini nokukhankasa uma kukhona ivunguvungu ezithi azibe kanje, ngiqhubeke yini nokuyimbandakanya nendaba ye-competition, ngoba mina kahle kahle kuyangehlula ukuthi ngigcine ngikhuluma indaba ngampela nami engaphekwa amandla ami, yabo, ngoba okunye kwakho makusuke sekuneyivunguvungu ezikanje kusuke sebongaphekwa amandla ami nami ukuthi yabo ngibone ukuthi shuthi kahle kahle kuba, yabo, asikafike sami isikhathi, yabo. Ngizongibekezelela bafethu ukukhuluma ngikwazi, mhlambe ngiyankanta, yabona. So manje ngifathele. Oh, okay. So ke ngilapho bafethu ukuthi ngenze njani, ngoba yabona emini ngeke ngafikela indaba yokuthi bafowethu nginesifiso sokuthi ngiphume kuyo yonke lento, yabo. Kuke kwangifikela ukuthi ngifuna ukuphuma ngoba ngampela ngoba ngahle kahle angikwazi ukugcina ngikhuluma, futhi angikwazi ukuthi ngiphawule ezintweni eziningi, kuyangehlula lokho. So ngase ngithi angingaqali ngesithatha isinqumo, ake ngiye kubona abalandeli ukuthi bengazise bengitshela ukuthi kahle kahle ikuphi ngikwenze ekumele ngikwenze, ngoba kahle kahle ngiphakathi naphakathi angizazi ukuthi ngiliphi, yabo, because abalandeli bavotile bangibeka la ngikhona. Angikwazi futhi ukuthi ngihoxe emcimbini abalandeli sebevotile bamosha izimali zabo. Ngakwelinye iside futhi khona la nami engibona ukuthi ngiyalimazeka khona ngenxa yenkulumo ezikhona online. So lento le manje ngiphakathi naphakathi angizazi ukuthi ngiliphi, yabo. Lento izokhoza ukuthi noma kwenzeka mhlambe ethola ukuthi mhlambe kwenzeka, ngisho ukuthi kuzokwenzeka, noma kwenzeka ukuthi mhlambe ngiyawina lokho engikuwinayo, ngizokhona kanjani ukuthi ngijabulele if kukhona ivunguvungu ezikhona, yabo. So ngilapha futhi ukuthi ngenze kanjani, ngifuna ukuthola lapho ukuthi ikuphi kahle kahle okumele ngikwenze, ngoba kuningi okwenzakalayo, so ngisondele kini njengabantu abangithatha ngingelutho bangibeka la ngikhona ukuthi bafowethu ikuphi okumele ngikwenze, ngoba elokhoxa ngempela alikho right. Angiboni kuwumqondo right lokho ukuthi ngihoxe, but ake ngizwe ngani, futhi ngicela ukuthi umuntu uma eyikhuluma lento lena ayikhulume ngobuhlakani, ayibuke ngeso lomculo ukuthi mhlawumbe ngoba lento ye-mother of all iyadlula yona. So uma sesiqhubeka nempilo izoba kanjani uma semina ake sithi nakho sengiwinileke, mhlambe qhubeka mhlambe nempilo yomculo kuzoba kanjani, yabo. So ngifuna ukuthola lapho ukuthi bafethu ngenze kanjani, bafethu ngoba elokhoxa yes ngingalicabanga lona, but ngabuye ngayikhuza ngathi no, lento angiyibeke kubalandeli kube yibona abazodecide, yabo. So bafethu ngilapho ngizocela ukuthi ngifake nombani. So umuntu ozongena bafethu la, umuntu ozongena ngizocela ukuthi agweme ukuthi angalifaka igama lomunye umculi. Umuntu nje ofisa ukuthi angene kulo live, ajoin live isikhulume, ngizocela ukuthi engafaki igama lomculi, but umbono ngizocela ukufaka umuntu ozoba nombono ukuthi ngenze njani, yabo. Ngoba elokhoxa esinqumeni sokhoxa ngakafiki khona, yabo, ngakafiki esinqumeni sokhoxa, but ngifuna ukuzwa ngabantu ukuthi ikuphi ekumele ngikwenze, ngoba emqondweni nami kuningi okwenzakalayo. Lona igama lokhoxa lihamba lifike bese ngiyibuza ukuthi pho manje mangihoxa abalandeli ngizoyithini indaba yabo labasebevotile, izobuya kanjani imali yabo, yabo, izobuya kanjani imali yabo. So bafethu ngizocela ukuthi ofuna ukungena ngizofaka abantu la, mfethu bafaka kanjani abantu la, Kumele be request. okay, bayakwazi ukungena bebe baningi. Ngiyacabanga. Okay,
nalenda ngiyazi. Shall approve ma Approve. Okay. Bakwazi ukungena bebaningi. ngicabanga bayakhona. Yeah. Sobona. Angena phela lo muntu. Okay. Bafo kunjani? Sikhona futhi njani? Hayi ke kuyaphileka futhi ngicela umsindo la. Yebo. Kuyaphile. Ngiyayizwa indaba yini futhi ngiye ngathi ukuyilandela impela. Yebo. Kodwa ekuyibukeni kwami ngibukele mina negama lakho. Yeah. Cause ngicabanga ukuthi bonke labantu abakuvotelayo nami angikaze ngikubone ukukhankasa. Kodwa ngicabanga ukuthi bonke labantu abakuvotelayo bakuvotela ngoba bekuthanda nomculo wakho bowuthanda. Yeah. So wena mawuthi uzohoxa ngokwenza njani ngoba phela abantu abakuthandayo ngeke bekuyeke ukuvota even wena ungathi uyahoxa manje. Yeah. Cause ukuhoxa kwakho akusho ukuthi nabo bazothi hayi ngoba usushilo wena siyahoxa. Angisibona bayakuthanda nomculo wakho bawulandela. Yeah. Lokho ukuthi wena uyahoxa angeke beze bekuthathe cause bona ekugcineni bayakufuna ukubona usuphumelela nokuyinto eyakwenza ukuthi ube la emculweni ngoba nawe awufuna ukuthi ulungise ekhaya kulale kudliwe emakhaya. Yeah. So manje No, wena ngicela ukuthi mhlawumbe siqale silungisela elokhoxa bengakazi ngilikhiphe ukuthi mhlawumbe ngiyahoxa yabo. So ingakho ngiqhamukile ngathi angikhulume nabo abalandeli ukuthi mhlawumbe ngenze kanjani. So ngicela ukuthi mhlawumbe kukho konke ke bhuti ozokukhuluma mhlawumbe bhuti omdala ukuthi uzama ukuthi mhlawumbe ucwece mhlawumbe ungalifaki igama lomculo othile mhlawumbe okhona kwi-competition yabona. hayi khule no hayi igama lo labaculayo angeke ngilisebenzise kuwukuthi nje mina Yeah. ngifuna ukuthi nawe izinto like njengoba ukhuluma njengamanje kuningi okwenzakalayo ngalento ye-competition mhlambe nawe okuthe kwangakuphatha kahle okunye kwakho njengoba uzudecide ukuthi ube live. Yeah. Mina ngokwami sengithi yekela abalandeli bekukhombisa uthando kuphela. Yeah. Ilokho kuphela okubalekile mfowami ngeke ngidlale ngawo. Egcineni abalandeli bayakuthanda bayafuna ukubona uphumelela wena okwakho ukuthi uyekela abalandeli benze lokho abafuna ukuthi ukuthole wena kulento yonke eyenzakalayo because ngeke uze bashintshise umqondo. Yebo. Sebevotile imali zabo bayikhipha bayeke beqhubeke okwenzakalayo kuyokwenzeka kodwa nje bayeke abalandeli beqhubeke mfowami. Yebo. Hayi ilokho nje phela yeah nokuthi engifisa ukudlulisa kubantu ngoba ngiyabona kuma comment mhlawumbe basakhuluma indaba ukuthi ukhoxa kwashaka kwagcina yabo. So ngifisa ukuphinde futhi ukuthi elokhoxa angikaze ngiliveze futhi angiboni ukuthi ngizoliveza but ngizozwa ngabantu ukuthi bona bathini yabo. Elokhoxa bengazi ngiveze kwamanje because ngicabanga abantu bavote ngezimali zabo. So akukho lula ukuthi nami ngize ngithathe lezo sinqumo sengawukuthi abantu angibacabangele yabona. impela kunjalo. Sengawukuthi abantu angibacabangele abantu bavotile. So nje angeke ngize ngifike leso sinqumo leso kodwa kuzoya ngabantu ukuthi bona bathini uyabo. No ukuthi mina nje sengikhulumela nje ngokwami into vele engicabangayo ukuthi abantu bami ngazwilini bathi uLimit Fuseki siyaphambili. Yeah. Njengoba inamba ke ziyayikhulumela akekho umuntu ophikisa inamba ngoba singakhuluma mhlawumbe ngokuthi amazinga kanjani njanyana kodwa inamba ziyayikhulumela. Yeah. Lokho ke ngesikuphi egcineni because inkulumo mpikiswano ingasebenzi ngoba mase sibheka inamba ezikhulumayo njengamanje. Yeah. So ngicela no ngiyakuzwa so ngamanye amazwi ubhuti uchaza ukuthi mina sengingaqala ngikhankasa ngoba bengazi ngikhankase kahle yabona. So ngamanye amazwi ubhuti uchaza ukuthi mina sengingaqala ngikhankase ngalo mcimbi lokuthi abantu abaqhubeke bavote. Wena bafo dedela abantu. Yeah. Nami ngikhona epagini la kodwa bengakaze vele ngikubona ukhankasa kodwa manje sengithi ke dedela abantu. Yeah. Okwakho nje ukuthi dedela abantu kuphela uphume intene eseceleni nezokuthi ezokwenza ukuthi ugcine uphazamiseke emoyeni nje ukuthi udedela abantu benza abafuna ukwenza abantu kuphela. Hayi no. Kezwakala ukuthi ake ngizofaka nje bebe mbale and then bese mhlawumbe ngibaleka. Okay but ngiyabonga mina. Yebo.
Masambuli. Ish, shisa ukushisa. Okay, uyazoyedwa. Okay. Wow. Akangeni lona azikwenze njani? Ngiyoqala i-start i-editing umlilo. Okay. Yebo. Yebo sawubona. Oh, Yebo. njani? Ngiyaphila njani? Unjani? Ngikhona ngicela ungaveli because kumnyama la Yebo, angina-electricity. Eh, unomgcaco wamanqele lo. Bengithi mina yebo. umbono wami cishe ufane nokabhuti. Abalandeli ngoba sivota nje awukwazi Yeah. ukuba-disappoint. Endabeni yokuthi yini after yonke lento kuzoba ney'nkulumo uzokwenza njani. Iy'nkulumo y'hlezi ziba khona kuyadlula ayikho into notrendayo ngento embi buka-ke trend ngento embi bese iyadlula Yeah. qhubeke phambili as long une-backup yethu ezabalandeli ithi iyaphambili cabanga ukuthi akukho into engavimba ungaqhubeka Yeah. ukhankasa. Okay, hayi Ngiyabonga. siyabonga kakhulu. Angazi noma sekhona ofisa ukungena la. Okay, yeah, khona ungena. Cha bafowethu ngiyayizwa into eshiwo abantu. Nakuba elokhoxa mina ngingakaze ngiliveze. Into ebengingakaze ngiyenze ngicabanga ukuthi iyodwa eyokukhankasa noma ngiphoste ngaleyo mcimbi, yabo. So akaze ngiphoste ngawo. So ngibone ku-wrong ukuthi kuze kudlule amaviki amabili ngingaze ngikhulume ngomcimbi ekubeni abantu sebengithathe bangibeka kule position engikuyona. So sengawukuthi nami angibacabangeli futhi angibaboni futhi angibabonga ngalento abayenzayo, yabo. So la esebengibeke khona abantu, lokho ngiyakujabulela, ngiyakubonga kakhulu. Noma kukhona lezo vunguvungu ezikhona phela vele hlezi khona ivunguvungu uma kuyi-competition ngoba ilona lo ufuna kuwine lo asuke emvotelile mayisuke engasawinanga. Nokuthi-ke lento ye-matter of all vele isaqhubeka kusangenzeka mhlawumbe nami ngiyithole sengiyi-number 2, yabo. So sekuningi okusangenzeka, yabo. So akukapheli. Ngicabanga ukuthi bafowethu asikiyeke ukuthi mhlambe sibe nokugxeka okuthile noma sibe nokwethukana competition engakapheli ngoba abanye abantu abalandela abanye abafowethu bayavota nabo. So mhlambe nabo kuzokwenzeka ukuthi mhlambe kushaye leli viki elizayo mhlambe sebekuleli ukuzana bakuyona sebekule position engikuyona mhlambe mina sengehlile, yabona. So ngicela ukuthi bafowethu nabavotela mina abavotayo ngicela ukuthi kungabibikho la abazohamba beyokhuluma kabuhlungu kulaba abavotela abanye abafowethu esinabo kwi-competition, yabo. Ngicela ukuthi uma nivota bafowethu nivote nivote ngokuthula, ningafaki inkulumo yamanye amaqhawe ekuvoteni kwenu. Votani nina ngepeace ukuze kuzothi noma kwenzeka, ngisho ukuthi sizowina, ukuze kuzothi noma kwenzeka sinqoba sinqobe ngokuthula. Iy'nkulumo noma zizoba khona but zingabi kuningi kakhulu, yabo. Ngicela ukuthi nje abavotayo bengabi nomsindo, nalaba futhi abavotela amanye amaqhawe akhona lapha kwi-competition nabo bengabi nomsindo mhlawumbe kulaba abavotela mina, yabona. So ngiyacela bafethu ukuthi bafana, mantombazane, bobhuti,
wonke umuntu okhona manivota ngokuthula bafowethu. Ningeyisi abantu, ningethuka abantu abaseceleni abavotela amanye amaqhawe. Yabo. Lokho uma uzovotela mina bese uthuka omunye umuntu ovotela elinye iqhawe, okusho ukuthi uchaza ukuthi lo muntu uzokubuka kanjani, uzongibuka kanjani mina. Ongithi uzothi kusho ukuthi imina ophehla lolu dweshu lo, uyabona. So ngicela ukuthi nivote ngokuthula. Nenze lento enifuna ukuthi yenzeke nina, uma ukuthi nifuna ukuwina, nenze lento eniyenzayo nivote, but ningalokhuzani, ningabathuka abantu. Nani ningale bamanye amaqhawe akhona. Ngiyacela bafethu ukuthi uma nivota ningasethuki, yabo, noma ningabethuki laba abavotela mhlambe thina ngoba nabo mhlambe ngoba bevota befuna ukuthi mhlambe bewina noma mhlambe kuzobajabulisa lokho, yabona. So ngicabanga ukuthi i-competition umuntu uvotela umuntu asuke efune ewina ngaleso sikhathi, yabo. So nami uma kukhona ozowina uma sekufike isikhathi somcimbi, angeke futhi ngize ngixabane naye, ngeke futhi kuze kuthiwa mhlambe angisekho happy ukuthi mhlambe angisawinanga. Isikhathi sami sobe singakafiki, yabo. Isikhathi sami sobe singakafiki futhi ngempela ngiyosilinda uma ukuthi kumele ngisilinde. Uma ngingawinanga noma ngiwinile futhi ngiyokujabulela lokho. Uma ngingawinanga futhi kuyobe kukhomba khona ukuthi isikhathi sami singakafiki. Lo muntu oyobe winile ngiyombongisa naye. Mhlazane winile uma ukuthi ukhona oyobe winile kulamaqhawe akhona sinawo lapha, yabona. Ngifisa ukuveza futhi lokho ukuthi kulezi zimpi zikaMaskandi angitholakali futhi ngeke ngize ngitholakale. Angifuni futhi ukuyibona nginomuntu eksekuthiwa angisezwani naye. Bonke abafowethu abakhona endimeni nabakhona lapha kwi-competition anginawo nencane inkinga nabo, siyakhuluma, siyaxhumana nabo, yebo. Siyaxhumana nabo abaculi, ku-right, akukhula futhi akekho umculi engixabene naye endimeni. Sengabe yiphutha uma ukuthi mhlawumbe khona ucabanga kanjalo. No, akekho umculi engixabene naye. Siyakhuluma singabaculi, akukho la mhlawumbe ngaze ngithi mhlawumbe sasazwana, especially mina angixabene namuntu. Uma ngihlangana nomculo othile ngiyambingelela, sawubona, yebo, ngiyaphila, sharp, yabona. So yilokho bafowethu, akekho umuntu engixabene naye nengizoxabana naye, but engicela ukuthi ngikuvezeke namhlanje ukuthi well abantu abaqhubeke bevote, nalabo abamanye amaqhawe futhi nabo baqhubeke bevote, benze sure ukuthi amaqhawe abo nabo athola inamba eziphezulu ukuze ezokwazi ukuthi efikelele kwi-position lephezulu, yabona. Asingalwi sodwa, singabandawonye, yabona. Asingalwi sodwa, singabandawonye. Abafowethu laba lapha kwi-competition, abafowethu labo angeke ngikwazi ukuthi ngixabane nabo, yabo. Ngisho ngathiwa mhlambe bona mhlambe banesifiso sokuthi mhlambe bexabane nami, ngiyokwenza sure ukuthi ngiyamfonela umuntu, yabona, sikhulume, ngimtshele bafu angeke sixabaniswe abantu, yabona. So bafowethu asinaxabani sodwa, akube igame lento, ayibe umdlalo lento ukuthi usibani number 1 bafowethu, asivote ngamandla ukuthi sizokwazi ukuthi simhlule, simehlise lapha ku number 1, yabona. Uma esehlile ku number 1 naye okay. So naye lo mfana lo, okay, naye lo uma esehlile naye angalwi, akabuye naye enze umdlalo lento ukuthi ngifuna ukubuyela kule position ebengikuyona. So bafethu asingali indawo asikho isidingo sokulwa. Lento yokulwa especially kuMaskandi ngicabanga ukuthi iphelelwe isikhathi futhi angibona ukuthi iyoke isebenzele thina ezibandla, especially ibandla lisafikayo, yabona. So bafethu ngiyacela singalwi, asiqhubeke siba bandawonye, sizama ukuthi okay, yeah. So isimemezelo ke enginaso, okay, well ke ilokhuzana indaba ye-mother of all, ngicabanga ukuthi sengikhulumile, bengaqhubeka abantu bevote njengoba abantu bekhuluma. Ngiyabona nakuma-comment sengikhuluma kakhulu bafethu. Lento ka-live angiyijwayela, ngijwayele ukungena kuyona. So nizongixolela uma sengikhuluma, sikhuluma nami, sengikhuluma into okungeyiyo, yabona. U-live ngicabanga ngigcina ukwenza uma ngisuke ngade ngikhiphe i-album mhlampe kawu-3 mhlampe kawu-2, yabo, angiphinde ngingene indaba yo-live, yabo. So uthi ungakhali phela lo mfokwana la, hayi lutho,
hayi ukukhala lutho, ukukhala lutho ngazo la lenkani. Yeah, isimemezelo-ke bafethu enginaso, isimemezelo enginaso esokuthi kusukela manje uma kudlula le competition e-Mother of All engikuyona, vele sengikuyona already. Uma kudlula le competition engikuyona, ngiyocela ukuthi nanoma yimuphi nanoma yimuphi umhleli mhlambe noma wama awards noma mhlambe uma competition athile, ngiyacela ukuthi mina angicount out. Akusikhona ukuyithwala noma ukuba phezulu, but ukubalekela ukukhuluma nokwesaba ukukhuluma angikwazi kangehlula, ngakuchaza lokho naphambilini. So ngiyacela bafowethu ukuthi emva kwale competition e-Mother of All, indaba yama-competition ngiyayibonga, ngiyaku-announce lokho kunoma yimuphi umuntu ojwayele ukuhlela ama-competition. Ngiyacela ukuthi eminyakeni ezayo kusuka la kuya le, ngiyacela ukuthi indaba yama-competition ngiyayibonga bafethu, ngiyayibonga. Isiyohlangana nje emcimbini uma ngizoperforma, sihlangana lapho singabalandeli, siyajabulisana kuba njeya. But i-competition ngicela ukuthi ngithi phuma kuyona. Okwe-Mother of All asiqhubeke bafethu sivote. Angihoxanga, angizuhoxa, but ngiyahoxa, ngizokugqamisa lokhu, ngiyahoxa endabeni yemncintiswane ngiyahoxa kuyona. Akaze vele ngaze ngayikhonza naphambilini ngoba iyakhulumisa. So njengomuntu oyenqena ukukhuluma bafethu, ngicela kulo live, ngicela mhlambe ngiyaqala ngiyagcina ukuba live kulo nyaka. Ngiyacela bafethu ukuthi uma nibona i-competition ningalifaki, sengisho nje laba abahlezi benesifiso sokungivotela. Ngiyacela bafethu uma kukhona i-competition ekhona igama lika-Limit, ngicela nili-count out lapho. Abahleli bama-competition uma bekhona, ngicela mina bezama ukuthi bengi-count out. Akukhona ukuyithwala noma futhi akukhona ukuthi mhlambe sengixabene nobani, ingoba ngiyabaleka, ngahlase ngibalekela ukukhuluma. So ngiyacela bafethu ukuthi ama-competition ngithi ukubeka amakhokho phansi, noma ngingaze ngingene kakhulu indaba yayi-competition. So bafethu ngiyacela ukuthi indaba yama-competition kusukela namhlanje, nokuthi uma kuthi khona oyirekhodayo, ilokhuzana lo live lo, ngicela ukuthi mhlambe bewushare ukuthi ama-competition bafethu, ngiyacela ukuthi ngingafakwa kuwona emva kwale competition e-Mother of All. Yona ngikuyona vele, angeke ngisaphuma. So okudlula yona i-competition nama-awards, noma ngabe yini ephathelene ne-competition, ngiyacela ukuthi ngingabala kuyona kusukela namhlanje. Ngiyacela ukuthi ngingabala kuyona. Ngiyabonga, yabo. So ngiyabonga kakhulu ukuthi nibe nami bafethu. Ngicabanga ukuthi sengifike la kumele ngiphethe khona, ngifuna ukukhuluma kakhulu, ngaze ngibe nesidingo, yabona. So bafethu ngiyabonga kakhulu ukuthi sihlangane. Hayi, ngicabanga ukuthi kulo nyaka bengigcina ukuba live bafethu. Angijwayele ukuba live, into ka-live angiyijwayele. Nokuzenzela ama-video nge-TikTok kube lokho, yeah, yabo. So bafethu ngicabanga ukuthi wonke umuntu uzwile noba ekhona, noma ngabe umhleli womcimbi, noma ngabe umhleli wama-competition, bafethu mina sengivela ukulokhuzana ukuhoxa nje kwezama-competition, noma ngabe i-competition yani yonke i-competition engakufikela ekhanda, mina ngiyacela bafethu ukuhoxa kuyona, yabo. Ngoba ngicabanga abantu bake babona ukuthi mina even lezi zinto lezi zakwa ilento lezokulanda ama-platinum namalokhuzana, akaze ngize ngihluphe ngaleyo nto, ngoba ngikholela ekuthenini mina engakuzela ukuzoculela abantu kuphela, yabo. Noma bengeke bengithandeke phela bonke abantu, ngoba phela hlezi kuzoba khona abantu abangezukuyithanda into oyenzayo, futhi nabo bekho wrong indlela abezwa ngayo, yabo. So bafowethu
ngiyabonga bafethu niqhubeke nokuvota niqhubeke nokuvota. Cha bafethu ngiyaxolisa kakhulu kulaba abathi bengamele ngilokhuzane kuma-competition. No, angiphumanga kuyimali abafuni ngikhona, but kwamanye alandelayo ngiyacela ukuthi ngithi ukuthi ubukwana. Ngiyabonga. So ngiyabonga kakhulu bafethu. Ngicabanga ukuthi ngifike ekugcineni. Awucishe lapha mfana, cishe lapha. Man, Cishe lapha, cishe lapha lento.